Unabantu bakho, unabantu ongebona abakho, unabantu bohambo lakho, unabantu ongasibona abohambo lwakho, unabantu abayokusupporta ohambeni lakho, kodwa mase kuphela amandla bazokhathala. Kusho ukuthi hayi ngoba sebekulahlile, bakhathalile, bebekhonela isupport nje kuphela, bebekhonela ukuzokuseka nje kuphela. Kodwa ke kuhleke ukuyuzwa abantu bakho ngoba uzophumelela, kodwa kuyingozi ukuyuzwa abantu ongasibona abantu bakho ngoba awuzophumelela, uzodraineka more and more. Lokho kade unakho okuncane kuzophela ngenxa ukuthi akusibona abantu bakho. Okay, ngiye ngibuke umsengi wenkomo. Babili abantu abasenga inkomo, kuba umuntu ongayena umnikazi wenkomo, bese bakhona umsengi wenkomo okumnikazi wenkomo, right? Lona ongayena umnikazi wenkomo mayisenga, uyisenga ngalicabangela inkonyane ukuthi kunenkonyane kumele libuye lizoncela la elisazophinda lisizakale, kumele likhule kuze kwande inkomo ezosiqhubeka zesilethele ubisi, ulidraina lonke ubisi. Banjalo ke abantu angasibona bohambo lakho badraina, bafuna ukushiya uempty ngoba ni abacabangela ukuthi kunekusasa, abacabangela ukuthi kusasa basazokudinga. Abantu ongabona bakho nje bakudrainela indaba yokuthi bakushiya uempty, bakhohlwa ukuthi kusasa lisekhona ikusasa. Bese kuthi meyisenga futhi inkomo uyisenga bese yacabanga ukuthi angiyikhiphi edlelweni umnikazi wayo uyikhipha bese njani athangise edlelweni khona izodla, kubuye umsoco uze kwakheke olunye ubisi again kuyona futhi inkomo yakhe ukuze kusasa athole olunye ubisi. Kodwa umuntu ongayone yakhe inkomo uyidraina aqede lonke ayishiye kanjalo. Banjalo ke abantu abashiyile basidraina basilaxaze bashiye kanjalo, akusibona abethu, akusibona abohambo lwethu. Kodwa umnikazi wenkomo usenga bese shiyela inkonyane. Uboba qaphela abantu bahlukene kabili. Umuntu ongayena nje uhambo lwakho balekelana naye, baleka nje kakhulu, baleka kakhulu. Umuntu ongasiyena owakho baleka. God bless you.